can you just talk about the recent episode of Uthando Nesthembu with the meeting part? Namhlanje ngibize umhlangano uSineya ngimtshelile ukuthi umhlangano ungani because ubengekeze ngizama ukuthi ngixazulule lenkinga yenza uSineya ukuthi athi uma ngwaba kamfuni umakhumala kamfuni mangibuka futhi lapha uthena umpilo wakamfuni. She had gone to a podcast just recently talking about her family, saying some really shady things about her family. Lethule angifuni qamba uma ngwabe nomakhumala sorry yes angifuni qamba manga shema angifuni ukuba praise phambi kwabantu no ke ngiba praise angiboboni lutho saying how she doesn't like Mangwabe, she doesn't like Makesh. uMangwabe ngifikile kwakhe khona uanti oyigada kwakhe ke so ngangifika athi hayi enza itiye nelonto zasineke ngenza itiye and then ngadla irole ngoba isiko angisithandi isiko ngadla irole ha kwabe indaba engaka please don't lie. Irole kwatshela ubaba wazongikhulumela ubaba wami ngerole elilodwa. Yeah, that's what she had said about Mangwabe. And ever since then, she has not been comfortable being in the same space as them. Even at that family trip, she wasn't comfortable. She ended up leaving abruptly. And now I thought, okay, this is a platform for her to now address her issues with them so they can resolve it. Or maybe for her to state her case. If it gets solved, it does. If it doesn't, at least she would have spoken her mind. You never make things with Kulum. Abanje leyo soyiqala hayi. Ngeke uyikhuluma. Hayi ngeke ikhuluma. Shuthi mebe ngena ngiyaphuma mina usala nabo. Ungaphumi angithi awuzokhuluma lutho. Ngizothula. Ozongikhulumisa nje yobuye ngisukela uzobuye nginyathela ubhodo. Angi-understand ukuthi why engiqambeleni amathu ukuthi ngizokhuluma naye yedwa ebezofaka abanye abantu azi kahle ukuthi angidingi ukukhuluma nabo. Umile vele la kulento ayisho ukuthi asifuni. Yeah, uthena ayikho into azoyikhuluma. Shothi ethi mina ukuthi uSineya une-amnesia. Nekwazi ukusuka ayokhuluma ngathi kuma-podcasts athi uyalamba engekho umuntu okambalela iminyango ukuthi azodla. Emaphi angizwazi wena wakhulumela irole kwakho. Listen, wakhulumela irole usuyakhuluma ukuthi uyathula, usuyakhuluma. And there is one thing ekufuna uyi-understand. Bengitheni Kanti Lusisi is a coward. Khuluma. While Mangwabe follows her and confronts her directly. Awuzohamba ka uSineya. Ngiyarealize ukuthi if ngingambuzanga namhlanje lezi zinto engifuna ukumbuza zona means ngeke ngize ngiphinde ngimbuze and ngeke ngiphinde ngiwathola ama-answers. Kumele sikhulume manje right here right now. Leyo kubaleka angicabanga ukuthi ngeke izimsize. Kurong ukuthi aphume. I'm glad umbali ukuthi uyamlandela ukuze bakwazi mhlawumbe izogcina ilungisekile le nkinga. Wangibeka isandla. Ngikubeka isandla. Cela ungangibeka isandla. No. Wangibeka isandla. Listen, Thula, angithi uhambile wayekhuluma ngathi sathula. So it's our turn ukuthi sikhulume sikuphendule. I was just stressed ukuthi uzovela amshaya. She was shaking. She's shaking with anger. One, you should have clarified ukuthi mina engatshela ubaba wakho noma ubaba wakho wezwa engena uante ekhuluma. Ngingakhulumela irole mina. Mocabanga ngahlula ukuba nemali yokuthenga irole. Mina ufike udle endlini ukuze ngibuye ngitshela ubaba wakho ukuthi udlile endlini. Khona ukuze ngibuye ngakutshela ubaba wakho. Mengabe uhlupheka la the day umato ekulahlile nibanga indaba zokukhulelwa. Ngikuthengela ukudla ngikwenzela igrocery la. Wabuya wayotshela ubaba wakho noma mina engangikucabangela njengengane ukuthi uhleli la ulambile awunaka ukudla. And before we even continue with this, Sineya had pointed a finger at her father. Sengaxakeka manje mase uthuzu khona abantu engizokhuluma nabo. Sengaxakeka manje mase uthuzu khona abantu engizokhuluma nabo. Right then and there, I was like, Sineya, we've had double standards. Just recently, she was calling out Mpumelelo for disrespecting their father, but now this is her doing the very same thing, even taking it a step further, pointing fingers at her father. Plastic 5 kg ngaze ngichomela ngegross usungithengela 5 kg. Hayi, kanye futhi akona negross uplastic owodwa izinto ezingasili angayithengwa yena emzini wakhe engathi wayithengela inja nje esezongichomela ngakho. Did you came to me ukuzobonga ke lokho ukuthi manje ngiyabonga ukuthi ungizame ngokudla then ukuthi uphuma uhambe uyongikhuluma ngaphandle ungazange ubuye uze kumina.
ziningi izinto ebekade simenzela zona ukuthi nje uSine uyadelela nanokuthi kufuna hleze edabutshukelwa yena just because ezothi emasesuka la athi ngoba yena wafela uma wakhe. How can she respect her mothers when she doesn't even respect her father? Why sibu trash kuwena sikuzama senza yonke into sikuphipha sikulandela ngemuva sine muso khamba ukhuluma ngathi usiqambela amanga that's iyona into engafuni ngiyekeni. This is again Sne refusing to take accountability. Ngiright ngihlupheka nginje ngiyekeni. Amuso kwenza inkinga yethe ukuhlupheka kwakhe angikwenzi inkinga yethu. Ukwenza inkinga yethu because uhambo uyohlala namadoda lapha bese uyabuya uzoblema noba hamba uhlala nawo ngeke ngiphume mina la ekhaya angeke ngize ngikhiphe lana ngeke ngize kubo just because ikhona thina ngaba kekho kuba abekho abantu abahleli kubo. Mengabe sithengele ukudla appreciate because ungasangithengeli amanga kuhamba angifuna umuntu ozongithanda mina uqambelana amanga pho ngoba uqamba amanga uqambelana. Girl, it wouldn't be your father's home if these women are not there to make it a home. These women are married to your father. Meaning it's their home. You can't, like, wow, Sne is so frustrating. I feel like she hides behind she was violated. She lost her mom when she was younger. Maybe she has this bottled up anger, a lot of it, and she doesn't know how to deal with it. But apparently she was doing counseling for some time. I don't know why she's not continuing, because the way she's behaving, she doesn't account for anything. She's disrespectful. She's always playing a victim. She's loud behind these people's backs, but when she's supposed to stand on business in front of them and confront them with her truth, then all of a sudden she's running away, she's crying. She really enjoys being a victim, this one. This also happened. Zanguhlale kwami unyaka wonke ukhohliwe because une amnesia. Anginandaba noma ngathi ngine amnesia noma ngathi anginankinga. Usine kahle mina mengabe ngima assessor ngibona ngathi akekho fully developed ngokwengqondo. Obviously ifame ingene ekhanda naye. Angizalwe mina ngale ngeke sizalwe. Angizala ngihlangene naye. Ngeke sikuzale. Kulungile nsaneni kuthandayo. Musu uqamba amanga ke wena phuma ukhuluma into okuyiyona musu uqamba amanga ngathi. Bese uthemba ukuthi uzobaleka just because angibaleki. Uyahambelani ngoba lapho uhlale phansi umele into zakho. Angizitshela mina ngazi ukuthi uzokhuluma noba bengazi ukuthi uzokhuluma naye. Angibaleki ngiyahamba. Angibaleki akunandaba nami ngeke ngincenge. And this happened. Hayibo. Yalingwa kani. Anginandaba noma ngathi uyaduba uyahamba but iqiniso uyalazi. Ngathi ufuna ukukhala. Hayi ngizokhala ngikhala usine ngiyahlanya mina. Ngiyenza into mina. Mina ke on my side, I'm good at the fact that I can phone. In fact, ngiyalala ngihola ngichoose amathi ngicheke kanje like ngi-right. It's fine. It's not like ngizova and stuff. And at this point, I don't even think Mangwabe was being mean about the role that she, even to this day, is still holding on to. I feel like Sne doesn't like Mpilo because her and Mpilo are in the same situation. They both are being raised by people who are not their biological mothers. So Mpilo was able to grab the opportunity she had that Makumalo was given to her and ran with it. Herself, she went to school, she did all that, she didn't make kids. Maybe Sne is jealous, hence why she's saying she doesn't like Mpilo, because I don't understand why she would have that much resentment towards her sister. She doesn't like Mike because she gave Mpilo the opportunity that she maybe feels it was supposed to be hers. I don't know. But I really don't understand her problem with these people. She's a whole grown woman in her 30s who is not responsible for her kids nor herself. In her world, her mind, everyone else is at fault but her. And it's weird how she never mentioned that she once stayed with Mangwabe for a whole year while doing that podcast. I saw a comment someone made saying that they believe highly that Makele is behind Sne's reaction to these ladies, to the otherwise. That Makele is the one pulling the strings in the background when it comes to Sne's hatred towards these ladies. I don't know about that, but wow, Sne. Anyway, fam, I would really like to hear what you think of all this. So do share your thoughts in the comment section. Also remember to subscribe, like, share,
Until next time, bye and thank you for watching.